Ngeke Kodwa ngikwazi manje ukuthi yabona abhukhe. cause i-chaos lana njengoba isidakwe sibukwe umphakathi wonke. Hhayi sazohlala naye sixoxe kahle siphinde Awumazi sizwane. yena Samba uyaphuza. Akungaxoxwa nje mama akahambe. Awumazi noma ukuthi uyaphuza. Ungaxoxi ngile ekhaya. Hayi uyaphuza, ngiyamazi ukuthi uyaphuza. Ngcono umama shuthi kuhambe mina la ekhaya. Ngeke ukwazi ukuhambe. Akuhambe mina. Ngeke ukwazi Lo ukuhamba. baba lo akekho right Ngeke lo baba ukwazi lo. ukuhamba. Mama ngihlezi Uzohlala ngitshela la lo baba lo ekhaya. akekho right lo baba lo akahambe. Angimfuni. Ngenze njani-ke mina? Ngenze njani? Ngenze njani? Akahambe, umxoshe, akahambe. Angikwazi ukumxosha. Ngizombophisa mina. Hhayi angikwazi Ukusiza ukumxosha. ngani ma ubaba? Uma ungathola ngempela ukuthi uyenze lezi zinto azenzayo kubantwana bakho bamantombazane njengoba bengasezi uthe ubhuti omncane abasajwayele ukubuya bebuya esikoleni sebencamela ukuya ey'hlobeni. Ngoba bamthandi lo baba. Iy'ngane zakho zonke-ke ziwu-3 angithi? Zingaki? Yebo bo-3. So zonke mezisa azimthandi ubaba uSkebe wena uzowenza njani? Hayi kufanele kuhambe mina-ke. Mina kufanele Akahambe mina. noSkebe. Wena sala. Wena uzosala naye. Hayi ngihamba nawe uSkebe. Ngihamba nawe uSkebe. Ngeke. Ngubani uhambe naye? Hayi ngihamba naye. Wena uzosala. Ngisalele uhambe naye. Hayi. Okay, yasenze Ngihamba nawe njani? noSkebe. Hayi Ngiyanicela bandla. Ngiphinde ngikubingelele mbukelo we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi siphinde sihlangane and then sibone ukuthi siyisiza kanjani imindeni kwi-country yethu esiyithanda kakhulu. Anyways, nginobhuti usibhalelile la eduze kwami. Ngizothatha ithuba nje ngibingelele bese ngiyamcela futhi naye aphinda nibingelela. Then uzobe sesichazela ukuthi ufisa simsize ngani namhlanje kwa-Black Life TV. Sawubona unjani? Siyaphila siswami. Ngiyaphila. Ngicela uthathe le thuba ubingelele umbukelo we-Black Life TV then mhlawumbe usungasitshela ukuthi ufisa sikusize ngani bhuti wami. Sanibona, ngiyanibingelela. Igama lami nguSandile Mthembu. Ngibhalele i-Black Life inkinga yokuthi ngihlala nomama la ekhaya. Selokho kwashona ubaba akuhambi kahle la ekhaya. Umama wafika noBenton wakhe. Manje uBenton wakhe selokho wafika la ekhaya simphethe kahle samamukela kahle. Wafika kahle la ekhaya samphatha kahle kwaba neshintsho ezenzakalayo la ekhaya. Manje umama mesimchazela ukuthi ubaba uSkebe lo wafika ekhaya siphathi kahle ukuthi uyaphuza ahamba ebusuku ebuye ekuseni esithuka yabo. Kuningi nje. Hlala osisi bami bahlala nabo kodwa babuye behambe baye esikoleni ngokuthi bafunde emavasithi. And then osisi bami bangitshela ngokuthi uBenton wamama akekho right manje iy'ngane osisi bami megeza uyababuya abalunguza. Manje-ke osisi bami basaba ukutshela umama kodwa beza kimi bazotshela mina. And then nami ngithi ngibamukela osisi bami ukuthi le nto abayikhulumayo mhlampe ngenzeka ukuba iqiniso. Okay, ngimtshele nami ngimbize umama mhlampe ekamereni ubhuti engakafiki. uStefan baba uSkebe engakafiki. Bengimtshela ngithi osisi bami bayakhala mama bathi ubhuti uSkebe abaphathi kahle uyabalunguza mebegeza yabo. Umama akalokhuzana mhlawumbe akangithembi akangizwa lento engiyikhulumayo. Vele Akangikholwa. Okay, bengimtshela umama-ke angangikholwa-ke ehambe ethi phela indoda yakhe ayiyenzi leyo nto leyo. Ukhulile ngoba naye uthandana naye. Hhayi-ke mina-ke ubhuti uSkebe singimbuze ngithi wakwayenza le nto leyo. Ubhuti uSkebe engithethise engithuke ethi leyo nto leyo akazenze leyo nto leyo.
ngeke yenze ngoba simbiza sithi ubaba kuye ngeke yenze. Umama-ke yena akayizwa nhlobo leyo nto leyo, akayizwa nhlobo nje uma ngikhuluma naye-ke. Ngiyakuzwa. Inkinga la ekhaya-ke, baba waphunyelwa imali ubaba la ekhaya. Okay. Ubaba la ekhaya waphunyelwa imali selokhu washona 2000. Mina ngangina 10. Eshona. Umama asho ukuthi wazi naye lo bhuti le ngoba lo baba lo asiphethe kahle la ekhaya. Imaki. Ubhuti Skepha u-stepfather. U-stepfather. Igama lakho uSkepha. uSkepha. Udumile vele endaweni. Udumile endaweni, enza into wrong. Uphuza utshwala ngene imizi nemizi, ekweleta amabhiya. Manje abangani bami hlezi bengibuka kabi bethi wena ubaba wakho wena u-stepfather sakuthiwa siyaphuza. Sifike ebusuku. Siyijoki nje, usuyijoki nje ngayo yonke lento. Somphakathini nje omakhelwane le ekhaya nje hlezi nedrama kunomsindo asilali kahle. Umama ekamereni banobaba mengilele bayaxabana. Ubaba ufuna imali yamama ngenkani. Umama usebenzaphi? Uyasebenza? Ngiyanqondile ukuthi usebenzaphi? Mama asebenzi bade isebenza bamba lo matokonyane lawathulayo. Kodwa imali sisebenzisa le yababa. Yababo. Baba waphunyelwa imali. Wayesebenza eyisosha. Imaki ubhuti Skepha usebenzaphi? Ubhuti Skepha asebenzi. Kuthiwa lokho afika la ekhaya asebenzi. Hayi wena. Azothola umsebenzi. Mhlawumbe useneminyaka mingaki ehlala la ekhaya? Ngicabanga soku2 years ehlele ekhaya. Ehlala nani? Behlala nathi. Uhlala emzini kababa wakho noma? Behlala nathi. Okay. Kodwa ke before esanda kufika wayenjani? Animamkela naningena inkinga naye? Waye right. Engaphuzi. Engaphuzi right. Wada mina athola abangani abaphuzayo. Waseyaphuza. Waseyaphuza Angithi vela zanga 2 years avela afike. Ukwayevelele befika mhlawumbe ehamba. Usethana nomama kodwa ayazini asenza kanjani vele sithole le information from umama. I think uma ngicabanga ngizozizwa kanjani ukuthi umfakela ama-camera wambizela uBlack Life. Ngiyacabanga ukuthi umama naye kodwa ngeke imphathi kahle ngoba kunama-camera kodwa-ke ngiyathemba ukuthi uzokwamukela mhlawumbe kuzolunga. Ukuthi uzama ukumsiza. Ukuthi ngizama ukumsiza naye iphume lesimo akusona. Wena wedwa umfana la ekhaya? Mina ngedwa umfana osisi bami bahlala eMavasit bayafunda ngokuvala igoli bezolukhuzana bezosivakashela. Okay, and then bangakanani kwena? Bangakhi mhlawumbe futhi? Bawu2. Okay, cool. Badala nginami. That's fine. So siyabonga ke Gcinozi ukube indoda ukuthi ofisa ukuthi uthole usizo for uma and also for wonke umndeni. Into engipick uphile ukuthi njengoba ubaba uSkepha ngicathi ku right Mrs ubaba ngoba vele umuntu kaMangi nobhuti. So since ubaba uSkepha ebuye becomplain ukuthi ubuye abathinte avole begeza yonke le nto, I think kubalekile ngempela nawe ukuthi to stand up as a man to protect your sisters njengoba bengasekho emhlabeni. Also for uma wakho mhlawumbe ngenzeka ukuthi nawe xa sekhulile usencane ukulebeshintsha abantu bayitholela ubaba uSkepha sebona uzoba right, but asenze njenganje azama ukuthola uma wakho qala before sithole ubaba uSkepha. And please also note ukuthi sizomcela ubaba ukuthi abe khona naye, but okwamanje solanda uma kuphela. Is that okay with you? Sibonke. Lebizela ke mbukelo Black Life TV ubhuti ebeka udaba lakho ukuthi uma wakhe wabalethela ubaba omncane after ukushona kwababa wakhe, and then manje ubaba omncane izinto azenzayo la emphakathini zimbukanisa nabangani bakhe, futhi indlela aphuza ngayo ubuya athi mase ephuzile abuya vula osisibegeza. So I think the young man is trying to protect osisi bakhe also kuloko and noma mzali wakhe as umother. So I'm very proud of him. Let's zama ukuthola ukuthi ena uma uzothatha kanjani uludaba and uzokwazi ukusinikeza umhlahla ndlela oya phambili. Asamenze somlando ma. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062 219
089 7748 sheshisa ungaze budlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo we-Black Life TV. Isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Sikuvashile kwenye eminye yemizi la isimenywe khona basically bazosichazela ukuthi bafisa sibasize ingane ezi-Black Life TV ezikumsebenzi wethu ukuthi sihambe sisize abantu la esikwazi ukufinyelela khona. Njengamanje ngicela ukuthatha le thuba ngiphinde ngibingelele uma njengoba sefikile wazosijoyina. Sawubona mawunjani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila nami njengoba usuzwile Mlangeni Makasela from Black Life TV. Ngicela uthathe le thuba bingelele umbukeli we-Black Life then uzobe usuzwa nje ukuthi sikubizeleni. Okay, ngiyabingelela kwa-Black Life igama lami nguNompumelelo wakaMthembu. Siyabonga Sithando. Mama ukhona undodana la duze kwakho uthe ulasibon wakho. Yebo. Iqiniso. Yebo, iqiniso. Kungathi uthukile nje manje ma. Alright. Hayi ngithathuswa amakhamera. Oh ya yathusa nama kangithusi. Yebo. I swear. Ngicela kodwa sinikeze ubhuti omncane ithuba uzosho ukuthi usibhaleleni. Bhutam briefly noma ungasasichaza sonke istory but nje umchazele uma ukuthi izathu sokuthi usimeme thina la kwa-Black Life sibe khona la ekhaya isiphi. Mama ngibize abantu ba-Black Life because la ekhaya akusahambi kahle. So lokho kwafika isitifathi sala ekhaya akusahambi kahle ngendlela e-right. Ubaba lokhuzana uselunguzi ingane osisibame mebegeza and futhi wabala ekhaya mina ngathi angithandisisi kahle. Angithandisisi uyaphuza nixabane ebusuku manje nje nami angisekho right nosisibama abasekho right ngoba bagcineni abasezi ukuthi uzivashela and nami ngiyathanda ukuthi ngibabone njengosisibama ngibazalayo. Nje mama nje leyamfana nje lokhuzana lababa nje mina angimthandisisi kahle mina. Ngimthandisisi kahle ngimfuni kahle la ekhaya kumele ehambe nje la ekhaya ngimfuni kahle kumele ehambe ngoba uzela nenkinga nje la ekhaya selokho hamba ubaba unenkinga eziningi nje uyaphuza udla imali yakho akasebenzi yabona nje akusahambi nje kahle angazi ukuthi nginjani angazi kodwa nje yena la baba la ngimfuni la ekhaya kumele ehambe. Mayamuzwa ukuthini boy? Ngiyamuzwa ngiphatha kabuhlungu akushoyo ngoba bengakayiboni into embi ngayo. Khonyana wami. Sekumkhonyana? Sekumkhonyana phela ngoba ngihleli naye sengijwayele. Sesijwayelene. Nithandaneni seneminyaka emingaki nithandana? Sineminyaka emibili sithandana. 2 years. Okay, lo 2 years wase wa move in. Wasebuya esezohlala nami. Okay. Fair. Manje ngifisa ukwazi mami ukuthi njengoba umphikele ubhuti lo uzwana naye kuthiwa ubaba uSkepe. Yebo, baba uSkepe. Igama lakho uSkepe. Yebo. Okay. Ubaba uSkepe ubuya alunguza amadodakazi akho mevakashile uzizwa kanjani ngalokho ayikho into ethusayo lapho? Ayi ngiphatha kabuhlungu lokho ngoba ngiyaqala ukuzwa lokho angaze ngikuzwe akekho sowangibikela into njengaleyo ngiyaqala ukuthi usubikeliwe manje what is your take on it? Hayi ngisazombuza yena ubaba ke uSkepe ukuthi ngabe kukonto into enjengaleyo ayenzayo enganeni babe isigeza ilunguza ephika. Hayi ngizoxoxa simbuze. Ngimbuza ukuthi ngabe ukuthi uyakwenza lokhu wenza kanjani lonto uyenza kanjani lonto enganeni ngoba ngimthembile. Kodwa akushintsha ngithi ukuthi usekwenzile endinganza amantombazana. Hayi mama laba la ngambona nami elungisa amantombazana ngambona nami la baba ngimfuna hle ekhaya akahambe la ekhaya ngimfuni ngimdingi walungisa amantombazana ngosibami lapha ngimfuni la baba la engabuseza futhi la ekhaya ngizomxosha noma ngimbiza lamaphoyisa mina ngizombophisa ngimfuni la baba la ngimfuni. Ngiyanyanyisa ngifuthi mina.
Ngiyazi into Angifuni. into ukuthi into engizoyithini Omakhelwane, ngoba omakhelwane basibuka kabi mama lawo makhelwane basibuka kabi lawo makhelwane. Thina la ekhaya asisekho isithunzi. La ekhaya akusina sithunzi manje. La ekhaya. mina bengazuthi ubaba wena uStep uyalithanda ngoba Hayi mama ngeke. akaze nje Asithandi akhombise laba okubi la. Mina ngizwa angithandi manje mina. njengoba sengibizwe la Angithandi ukuthi mina kanje baba, wenza into mina enjengale mama angimthandi baba, angithandi. Yini yenza ukuthi mawubona ukuthi uyabathanda? Sorry bhuti wami. nje siyahlala nje sitting room sixoxe nabo Oh, ukuhlala nabantwana ukwenza uthando. sikhulume nje kahle akukho nje okubi aseke wakwenza ngangakuthanda mina ngiyibona nje kukuhle yila ngiqala ukuzwa nje ukuthi ene ubekalunguza izingane emegeza lapha ekamerweni Ubaba uSkepha kuthiwa kaDorhozi niphila kanjani sithando sami ngoba nawe kuthiwa usasebenza? ya kaDorhozi ke ubaba uSkep kodwa ke Uphila kanjani? Uphuza ngani? imali ke angimazi ukuthi uyithathaphi kodwa mina ngokudla imina ngithengayo ngoba imina enginemali la ekhaya Uyokuphuza umnikezi. hayi bengaze ngimnikeze kusho ukuthi uyazi nje ukuthi uyithathaphi Uyifuna ngodlame udimali kumama lapha ekamereni. Uyifuna ngodlame lapha. hayi akazayifuna Uyifune mama. hayi akazayifuna akaze nje ayifune hayi ngane yami ayikho into akazayifuna ngeke akazayifuna nihlezi ngixabana lapha ekamereni. Mina angisalali. wena kusho ukuthi wena awusalali wena ulunguza thini ukuthi sikhuluma thini ekamereni hayi wrong hayi ngeke wrong awumniki imali. Uyithathaphi imali ophuza? Uyithathaphi imali ophuza? Uyithathaphi imali ophuza? Uyithathaphi imali ophuza? Unabangani bakho phutha abangani bakhe jointini Hayi. phutha abangani bakhe wena nje Lo wrong baba uyisigebengu lo baba lo. Uyisigebengu lo baba kanjani Akanibuki uthe umsindo akawuzwe ba. hayi Uyisigebengu, uyisigebengu ngimfuna akahambe. Angimfuni. Mawe Noma kuhambe mina mama. Kubuka baba uSkepha. kusemakhaya Yeah. leko sikisiki semakhaya Wawumbone phi wena? ngake sahlangana nje naye emall ngihambela nami naye yebo Wasethi wasukufika kanjani ukuthi wena uhusband asekho wasuthi akazi uhlala la ekhaya. ya phela nkosami ngoba ngabona ukuthi ubaba umkhwena wami ubaba wengane washona ngase ngibona ukuthi ake nami ngizohlala ngiyithandane nalobaba ke lo Uyijabulise naye. yebo phela nkosami nje izungu ikuthela izungu Kodwa phela mungabe meningavakashelana uphume wena ushiya ingane emzini kababwazi umuzo kababwazi oqala siqale lapho ngingakhuluma into abengazazi noma wakhiwe wena. hayi wakhe babwazi wazakhela umuzi Umthembu. yebo So kusho ukuthi wena uletha uSkepha emzini kaMthembu. ngeke phela kube mina engiphuma ngoba sengimdala ngeke ngikwazi ukuphuma ngoba sengimdala uSkepha akanayo imali uSkepha akanayo imali kodwa manje yabona ukhozi chaos lana njobe isidako sibukwe emphakathi wonke. hayi sazohlala naye sixoxe kahle siphinde Awumazi sizwane Akungaxoxwa nje mama ahambe. Awumazi noma ukuthi Ungaxoxi ngile ekhaya. uyaphuza ngiyamazi uyaphuza Ngcono umama shuthi khambe mina la ekhaya. akhambe mina ngeke ukwazi Lo baba ukuhamba lo akekho right lo baba ukwazi lo. ukuhamba, Mama ngihlezi uzohlala ngitshela la lo baba lo ekhaya. akekho right lo baba lo akahambe. Angimfuni. ngenze njani ke mina ngenze njani Akahambe umxoshe akahambe. angikwazi ukumxosha Ngizombophisa mina. hayi angikwazi ukusiza ukumxosha ngani ma ubaba? Ngizombophisa mina. Uma ungathola ngempela ukuthi uyenze lezi zinto azenzayo kubantwana bakho babantombazane njengoba bengasezi uthe ubhuti omncane abasajwayele ukubuya mebebuya esikoleni sebencamela ukuyihlobeni. Ngoba bamthandi lo baba. Ingane zakho zonke ke ziwu3 yangithi. Zingaki? yebo bo 3 So zonke mezisa zimthanda ubaba uSkepha wena uzowenza njani? ayifuna kuhambe mina ke mina Hayi, kufanele akhambe mina. noSkepha wena Hayi, wena uzosala naye hayi hamba ekhaya. nawe uSkepha Uzosala naye hamba nawe ekhaya. uSkepha ngeke Ngubani uhambe naye? hayi ngihamba naye Ngubani wena uhambe naye? uzosala Ngisalele uhambe la hayi. Okay, yasenze ngihamba naye njani? noSkepha Hayi, Ngiyanicela bandla. lo baba lo ekhaya. Angimfuni. hayi ngihamba nawe uSkepha sihamba nawe Lo baba la ekhaya. Angimfuni. nisale emzini kababu Futhi vele khambe mina. Ngiyathuta. ngiyakwazi lokho ngiyakwazi Ngiyathuta lokho mina. Ngiyathuta. Ngiyofuna umqasho mina mama, ngiyofuna umqasho. imina kufanele ngihambe ngoba nonke Uzongishiya nalo baba lo. cha ngizohamba nawe uSkepha Hayi ngihamba naye. wena kanje usumdala for ukuhamba manje uzohamba sengizohamba phela nokuthi ingane iphume ziyoqasha Ziphume zonke ngizoyitshela ingane ayibuye zize ekhaya Ngoba mina uyizwa ngihamba Hambe noSkepha baba uSkepha lo Benton wakahamba. Ngimfuna ekhaya. uBenten kanti futhi uBenton. Hayi, ngiyamthanda uSkepha. uBenton akusebenzi. Hayi, Imali. ma uBenten Akana ID. ngiyamthanda Akana uBenton wami uBenten kanti ya nje ngiyamthanda uBenton
lapha. Akana-ID, akasebenzi. Akanayo-ID. Akanayo-ID, akahambi. Ukwazi ngani lokho na pho? Ngiyakwazi bangitshela abangani babefuna umqashi yosebenza yena akana-ID. Hayibo. Yena into akayenziyo la ekhaya ukudla, eshiya izitsha ingcolile la ekhaya ehambe, akawashi nokwasho lo muntu mdala, akayinakekeli. Hayi wena Angimfuni vele. Ngihamba naye-ke mina, Hamba naye-ke. Hamba naye imake mami before uhambe naye ngicela ukumbiza yena ubaba uSkepe. Yebo ngambiza. No, yazi indaba ngimbiza boy. Ima ngichazele baba because Ngifuna ukubona mina la emsini baba, ngifuna ukubona. Phela ngithi sizama ukuzolungisa, sifuna ukubona ukuthi yena uzozizwa kanjani ukuthi akamukelekile, abe awe ukuthi akamukelekile bese siyasesha phela nokuthi lento ayenze inganeni ukuthi ayilunguze mise bathroom. Nje ifedakiwe la ekhaya. Yo. Singazi ngani. Lungile ngizombona phela nami sengiyabona phela. Hayi awumfuni ngempela. Ibo. Bukele Black Life TV yazama ukuthola ubaba uSkepe ngoba ayi umama uSkepe uthi ayi naye uhamba naso iSkepe mekuthi kanjani. But ake sithathe sithole iSkepe isona sidingakala njengamanje. Ngokhulu ithoba simlando baba. Welcome back embukelo Black Life TV with myself Mlangeni Makasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Oh isongeso liyangibiza guys. Anyways kodwa ke sikuyinkinga zomndeni njengamanje. Kulomndeni ke wakamthembu sibhalele ubhuti omncane wachaza udaba lakho alibeke eThebeni. Sase siyabona ukuthi kuyaphoqa ukuthi simthole nomzali samthola noma sambiza samnabona ke nanimbukela ukuthi ngempela kusho bengampela ngoba ayi uma usemathandweni uyabhupha. Kodwa sesizama ukuthola ke isoka likamanga ngizothini ubaba omncane sothi ubani ubaba uSkepe ubizwa ngobani ngobhuti iSkepe noma ngobaba? Ayi mina ubaba. Oh Baba. Hibo wazi wancuma uma sawubona bhuti njani? Yebo sanibusisi. Hayi nami ngiyaphila noma. Anyways ngicela ukuthi ngingasimosha isikhathi ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Uzisho ukuthi ubaba kababa. Ngiyabingelela ngumfaniseni ngwaSkepe Sibongo. Okay. uSkepe Ubiza ngoSkepe. Nickname imnyama. Ubizwa ngayo endaweni. Sure. Hayi usibhalelile la ubhuti omncane wachaza udaba ukuthi uzwana noma wakhe. Oh usho lo uSandile. Sandile. Mawubiza uSandile. Oh okay. Yazi ngiyaxolisa uma ukuthi Wangibiza igama lami. Wangibiza igama lami. Ngikufuna la ekhaya. Usikhohlakala wena sabenten wamama ngazi noma uzothi ngubaba noma uzothi uyini angikufuni la ekhaya Sandile mina ukwazi ungitshele leyo nto ngithe ungalibiza igama lami athini njengamanje Sandile nje basikhuluma kubiza ngoba angazi uzoyibonela ukuthi ungibiza ngoba kodwa mina ngifuni lo gama ngibiza igama lami ungibuyisa nabantu wena nomama usibuyisa nabantu usibuyisa nabantu nahlahla sibuyisa nabantu nje la emphakathini ngakwenza kuyena selokhu afika la ekhaya ngoba ngisho selokhu afika la ekhaya wena utshwala uyaxabana lapha nomama emakamera ngifuna imali ngodlile ufuna nemali u100 u200 awusebenzi una ID awusebenzi ana ID baba ana ID mbuwe nje kumashonisi pastor lasala kumashonisi kodwa ID number ngene akakhokhi ingakho hamba kumashonisi awukhokhi yasala nini iyalahleka ungase ngiyoyilanda ngaba nenkinga yebo so ngaba nenkinga ngaboshwa yabo isigebengu yahlala for 6 months yikho lento yababa le ubaba wasengithi sengiphethe le mali sengithi ngizoyilanda sengibuye ejele hawu wathi isikole sami sesiphelile ngoba iID akayitholi ingakho ke engazi ukuthi angina ID manje awunayo kodwa ngazi ukuthi awunayo ngazi anginayo kodwa ngiyasho nje ukuthi iID number ngiyaya ibhuku elingekho unayo inamba ekhaya shothi awunalo ibhuku lokuthi ufuna umsebenzi ngiyakwazi ukuvula kominye iminyango according to ukuthi uyayazi uma sinikeze ithuba phela bhuti omncane uma uthena seniyathandana siyazwana kahle futhi naye ngihlezi ngimphethe kahle angazi ngiphethe kahle mina ngijikela kanjena umama uke ehambe la ekhaya cela uthule kancane awuthule awube ingane awuthule
yazi uyaqala ukubhova umuntu kanje Uhleze ethulelo. Usuyephatheka. uhleze quiet Kusho ukuthi yabothi uphatheka kabi. futhi une-anger ayishelana ngaphakathi ayishile Usuphuza kakhulu skepe indaba ntona usuphuza kangaka no ungatofozi. nginedlozi elimbi La angiyoma idlozi elikomisayo. Akhona amanzi. Ima baba skepe idlozi elikomisayo. ngizothi kunesikhathi nje mhlawumbe asilinganise uLesihlanu Yeah. yabo makushaya u3 ntambama ayi ngilizwa linuka ijiki kanje ekhaleni la Bese uyahamba. Mandi kufanele ngilithole futhi ngizolithola uyaphuza. Tuesday. Uphila kanjani Uphuza kaDorhozi? lonke iviki, uphuza lonke iviki lo muntu lo. Bakuprovider. abantu Osibami uyabalunguza usimemegeza. ngumuntu wabantu Yeah. yabo bangikhonzile bayangithanda abantu Hayi. ngiyakutshela Hayi abakufuni. Bakufuna abantu. Okay. kodwa Sandile Ngithenga ngibiza uSandile. Imake but iskepe baba skepe kuthona ulunguza nezingane emegeza amantombazana la ekhaya. Yikho engasajwayela ukuvavasha. Ungaphiki. Angakubona. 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 ngoba yini Bangitshela usisi bami khathi bevashile. ingane encane ngizozenzani Ngizozenzani? Uyibukelani? Ufunani elokhuzana? ngathi ngibekela Usufunani? Hayi, Sandile. Mina uyazi mina kubophisa mina. Alento yenzayo. Ubuyele ejele. angikaze ngenze lutho Ubuyele ejele yazi mina Uzwani kubophisa. inkini oboshelweni vele if you don't mind Akahambi. asking. ngithi Akahambi. Assault. Akahambi la ekhaya. Okay. Akahambi. Umcabanga uzokwazi ukuphindela nini kwakho la uhlala khona. Kini. If awunawo umuzi. asivumelana nomama Uvumela nomama. Uvumela kanjani Uhephi umama? nomama Akahambi lo. sizona kamnandi kanjani Hey. Ayikho into okuzwana la. Intento ingachazeki. Ayikho into okuzwana la. Ayikho into okuzwana la. Wena umama ufeda umthuke umfunane nemali la. Uhamba uyophuza notshani nabangani bakho la. ngicela ukubuza yena ukuthi uzokuvumelana lokho kushoyo noma usho ngoba usungilethe ku Black Life Mama, senze njani? Uyahamba noma kuhambe mina? Ngeke uhambe wena ithina sohamba nobaba wakho uskepe Waqala. hayi thina sohamba Waqala. ngisale ekhaya la kababa wena thina sohamba Waqala. ukuze nikwazi ukukhululeka Ngoba senikhulile. Lo skepe lo akekho right. hayi ngimthanda kabi Wawupha uskepe malini? hayi Una ngimthanda malini? Wawupha malini? hayi ngiyamthanda Ukakephi, uskepe Wawupha ma? malini? hayi ngiyamthanda uskepe Lo muntu angithengisha impahla zokugqoka. Nintsheni nento yokugcoba ayithengi gxobo lo. Akayithengi. athi uma wakho ngiyamtshela ukuthi akakuthengele Ngemali kaba. Hawu, kanjani uyithatha kanjani? Wena imali uyifuna ngodlini. ngiyamtshela ukuthi akakuthengele ngikubona ukuthi selibhobokile ibhloko Hawu, kanjani? Akakuthengele. Kanjani? Futhi Usho nini lokho? ngimtshele Usho nini ukuthi lokho? akakufanele Usho nini wena ubuye ekseni, ubuye ekseni. Ubuye ekseni. noma ikawulwethi Nini? Wakusho nini lokho? wena uma ngabe kuhudula ngengalo sekuyisa esitolo Usho, usuke utshelwe yimina hawu awumhloniphi lo baba lo Angifuni vele. Hamba la ekhaya. Uzwenze njani ngoba basakufuni baba? Hamba. sihamba nomama wami Hayi, ngeke uhambe nomama. Ngeke. Yagalanta, ngeke uhambe nomama. Ngeke. Ngeke uhambe nomama. Athi ngiyakutshela nje, ngeke. ayikho inkani ngani Uzobona. ucela kuyena umama Uzobona ngeke uhambe. ucela kuyena umama Ngicela umama. Umama uzosana nami uwe kumele uhambe. uthi intokazi yami yesithanda sami Ungambizi. Hey, yawona. Hey. Mina sokuhlaba ngeke. Sandile hlala phansi Sandile asile la ekhaya. Sokuhlaba ngenye impama. Ubuyelela uphuza khona athi usuka khona. Hlala phansi Sandile. uzochaza Ma uma wakhe ukhulume noSandile ukhuluma kanjani naye? Sandile ngiyakuzwa usudiniwe Angifuni, baba. akahambe la ekhaya, angifuni. Uthi uyahamba. Makhambe mina mama nentombi ngiyahamba la yakhe. ekhaya. Ngihamba la ekhaya. ngicela uhlale phansi Ngiyahamba la ekhaya. Angifuni lo. Angifuni lo. Ngimfuni lo. imabo hlala Akahambe phansi lekhaya. ngane yami hlala phansi sikhulume Songazi kahle. Sikhulume. Ugcina uhambile. Ugcina ehambile odala. Ungalokho ukubiza uma. Baba la ekhaya ade washona. Baba la ekhaya ade washona. ngimbambele Uyavuma. Mbambele wakhipha inkomenga, wakhipha inkomenga. Iphi le mali okhipha la? Sandile. Cela unglalela ngithi uthe ufuna sikusize. Cela wehlisa umoya. Ngizohlisa. Uyahamba uskepe. Hawu. Kodwa uthi uzohamba nentombi yakhe. Nentombi yakhe. Uma wakho phela. Ngeke kwenze lokho. Ngeke kwenze lokho. Ngeke. Ufuna ahambe yedwa.
akahambe yedwa noma kuhambe mina kusale bona bobo 2 indaba kunani wena musala emzini kababa vele umsebenzi wakho ugada ikhaya lakho ngoba phela wena angivumi wena umama ngiyamthanda umama ngeke ngilahlele uma wami ngiyamthanda ubona ukuthi uzomenzani uSkepe umfundisi umphuzisa wonke utshwala umfundisi notshwala ethi umama akaphuza umama utshwala aphuza abuloko uxoxtala aphuza but fanele siqhamuke nesolution kulento lena Sandile ayakuzamile ukuthi kwenzeke mina ngisaye nomami mina elami lithi okay yekelakhe ubuye nalabo abanye abahambile ingane ayisale azize kubo emzini kababa wakhe not ukuthi yena mhlawumbe ingane zihlalelele ukuhlukana ababuye bezehlala thina sohamba okay mawakhe ngizozama ukuthi ngiyibeke kahle lento asenze kanje awuthi angakubizi ngoSandile ngithi umfana wami ngambiza umfana wakho mina hlala phansi ohlale phansi si umfana wakho hlala phansi Sandile senzokushaya ngizoshaye mina manje lo yabo nje bule bomkhomba uma limaza la ngizobulala izibuko zami mina ngiboni phela vele manje yini inkinga yakho mina uzoshawe mina ke manje ngicela uthule manje awuthule khuluma baba uSkepe mfethu ufuna ukuthini baba ngithi mina i-idea solution engase ngiqhamuke nayo ngizoyithathela umama ngoba nginayo indlu yami uforum wami okay phi baba vacant nje all right so ihambela nomama uzoyibuyela abavakashela oh yeah isithando sami khohlwa ngambiza ngitheni ngambiza sithanda akusisithanda sakho le mina bengibona kuyena solution cela wehlisa umoya Sandile okay yazi mina nginayo isolution Sandile la ngoba ubaba uSkepe useshila ukuthi una indawo yakhe ngokukhulu ukuyithoba manje nokuhlonipha yezo umbono wami because into engibukayo nje lo mndeni uyayidinga icounseling nabadinga ucwepheshe because ingane ihlukumezekile for the fact ukuthi amantombazana wasekho hip ukuthi abesekhaya ngoba khona ustepfather akukho right ngisho noma kuthiwa uthanda kangakanani ma ngeke asakwazi waba uSkepe ukuhlala la ubhuti omncane nje obethetha nje ingoba usho he's trying to protect yonke into nje kababa wakhe ingane zakubo nawe as well yabo waphela unkosikazi kababa wakhe angithi ngiyaxolisa into engicabangayo ngicabanga ukuthi ubaba uSkepe akahambe aye ungizwe kahle ngizoxoxa ungaqala ukukhuluma uphindele ekhaya la forum wakho lo show ukuthi ukhona ayohlala khona benoma bazovakashelana bona ngokwabo kodwa kwamanje aqale kulungiswa ama family issues akube khona ucwepheshe ekudilwe nabo kala phela ukwazi ukumkhethela baba uma ukuthi uzophila impiloni vele ngeke ngimkhethele kodwa ke asinikeze ucwepheshe ithuba lokuthi badile nomndeni engekho ubaba uSkepe is that okay ma yebo kube khona amadodakazi akhiphe lokho ngaphakathi nobhuti akhiphe ngaphakathi na ubeke ukuthi as much as ubaba bashona uyafisa ukuthandwa kumnandi ukuthandwa kodwa na uunderstand ukuthi lolu thando luza kahle yini noma luza kambi ungabe uthando ozokuhlanisa nezingane zakho kokuqala okwesibili ukunderstand ukuthi ubenefitani wena othandweni nolo angisho kufanele kuthola imali nani othanda ukubenefita sometimes ubenefita ngokufeel good as a person ukuthi uyathandwa yeah that's a benefit as well ayonto etholala kalula baningi abantu abathandanayo kodwa bangathola uthando so okwamanje sikunikeza ucwepheshe bakudecide ukuthi kuzokwenzakalani futhi nakhona ngebe ndicide bazonisiza then kuzosuka lapho ke kuya phambili nibone ukuthi nizoya kanjani phambili is that okay mami kodwa ukuhlala kwababa ngibona ukuthi kusa right after this lento esisi witnessile uzohamba kanankinga ngiyoxoxa ikhoma zami uzohamba and nami understand he's a very cool man ukuthi sesi right usezwile indoda right ezobaba ngiyakubona ukuthi uyasohamba yabo ibambile noma ngizwe ukuthi usushayile ngithi percent kancane into yami ijiki ngelisebenzisa impilo yakho kodwa ukuze lo mndeni kungabe ngathi manje wena ufikile wazobhiliza umuzi nawe ngiyacabanga ukuthi mase kuthiwa umuse icathuleni zamthembe engasekho umunge ufisa umuzi wakho ubhidlike ngenxa ukuthi awusekho emhlabeni sibonga uNkulunkulu for understanding that so mina umlangeni Magasela ngicela uyiqeda la indaba yami sesi right ngiyacela ma uthola usizo ocwepheshe bazothi take care after that uzobe usubona ukuthi aqhubeka nomkhwenyana wakho uSkepe bekumnandi ukuhlala eSkepeni uqhubeka uyicruisele yabo kodwa fanele understand usingane nazo futhi izikhipho ngaphakathi ukuthi mungakanani udamage osuwenzakalile ngokuba khona kwababa la egcikeni are we all good Sandile nawo kuyezwakala kodwa engabuyi lo uzohamba phela ngiyaxoxa impahla zami uyahamba ungabusamlisa ke
Hayi kona ngiyabona kona ngempela uSandile hayi ngihlukumezile ingane zami ngiyabona. Unganakile. Hayi ngiyabona benganakile ukuthi ngiyabahlukumeza abantwana bami. Yebo. Hayi Asibathole ucepheshe. yebo. Abanisize Sandile. Kodwa uthe ubaba uSkephe enjani uyele endaweni yakho naye uzohamba ayikhuleka. Awuyeki njalo ukuthandana nomuntu wakho kodwa uyasuka kwispace esinengane zakhe ngoba wamukelekile. Ungaphuziki kakhulu namhlanje ngenxa stress. Hayi ngizoyitshatha ikhwama zami ayikho into awungivulele wardrobe lapha izokuvulela. ngithathana. Sorry ma, nje ngiyadabuka. I'm so sorry. But I think kubalekile ukuthi wazi nokuthi ingane zakho zizwa kanjani ngoba mhlawumbe mubhizi uhappy la uthandweni ungaboni usubulale ingane zakaMthembu. Hayi ngiyabona ukuthi imina engonile. Mina engibulale impilo yengane zami. Ngiyakuzwa. Hayi, thank you so much for your time mami. Siyabonga kakhulu ngokusithemba futhi Sandile. Umhloniphi umuntu omdala yeso noma ngabe umbona ngathi isidaka kodwa nje umhloniphi ifundisi. Ngiyabona ukuthi amapapa phezulu you allowed ukuthi express ama feelings akho but respect naye yadingala ngiyazi kuba nzima ukuhlonipha musudiniwe. Yayizwa lento ngisho khona. And ngiyabonga kakhulu ngokuyithoba kwakho baba usilalele and ubone ukuthi kuyaphoqa ukuthi uhambe. Thank you so much for your hlonipho. Ungami ngizokwenza njalo nje kumanje Hamba impela, hamba. Yo, uyayizela ke nambukelo Black Life TV umndeni bechaza kudaba lakho babeyethebeni. Usethe ubhuti ke ubaba uSkephe naye ngoba vele unayo indawo yakhe. Uzohamba ashiye umndeni bazama ukulungisa into zabo. Kodwa kwabo nomama ngicela ngabo kwethu ukuthi siba decide ukuthi benza kanjani kubo kwabo boba uthu after mama sebona ucepheshe with ingane zakhe nalezi amantombazane sizegcina zaphuma ekhaya because ifila ngikho safe ekhaya. Mina umlangeni Magasela ngiyanithanda ibhadi. Thank you so much for watching this episode till the end. Sibonane futhi on our next episode kuyo la inkinga zomndeni. Mina umlangeni ngiyanithanda ibhadi. I'm out. It's the Black Life TV.